ngihamba 7:10 kwangena ifoni yasemgwaqweni lapho eseyivele khona isigameko sengozi. Wasefika bafonela ukhotha noma ngazi ukuthi ubani wamfonela ngoba wayeza ngathi ngivuka mina ngangihleli ngaphambi kwekhaya ngithatha isitulo ngathi ngisathamela ilapho. Weza nje ukhotha emayikhamba endlini yakhe weza nje sebambe ekhanda engasazi wathi baphela abantu bami baphele engozini. Inhlekelele seyenzekile bengakafiki ngisho ebhekini. Imoto yayikhamba ebhekini eyenza ingozi. Yasuka emzileni wayo yashaya lena zokuphuma kanye zokubiza kumazama ngamanje. Uma esho njalo wakhala wabeka emfuleni sinomfulo omkhulu thina. Wathi ngcono manama ngife kanye na. Ngathuma umfana wami omdala ngathi gijima umbamba. Umbamba uzokuzwa kahle ngoba ngizwa kahle. Wathi wathi sebephelile abantu. Bonke abantu. Kodwa mama ngizothini emndenini yabantu. Wakhala lo mfana wakhe ngaphansi. Angizange ngilokithi nami ngibamba yena. Ngathi mbambeni. Ngathi sengiyaphuma mina. Ngathi dumisa iveni wena gijime siyobona emgwaqweni. Uma ngifike emgwaqweni ngisaqhamuka ngisesetheni ngakhamba ama-traffic cop. Ngoba nanku ama-traffic cop ayangikhombisa ukuthi ingozi la. Uma siyofika lapha engozini ngafika ungabhekeki bantwana bakwethu. Ungabhekeki ungazi noma ukhona into ophumile la. Sezweke umuntu naye wayephuzi. Kanti uselele naye emotweni. Uthela phezu kwale moto zifayithi zokuphuma nayo lapha. Yazi bantwana bakwethu ngihlala ngikhuluma ngoba nami umama usele. Bese ngithi kulabo mama balezingane kakhulukazi ubuhlungu enibuzwayo nathi bakazwane siyabuzwa futhi sibuhlungu kakhulu. Sidrayile-ke ngalabantwana sehla senyunga omnambithi kuphi yazi angazi ukuthi sizokwenze njani. Sabafikela abazali babo yazi kwangathi duma ikhanda lami bese ngilahlekelwe umkhondo. Ngingazi ukuthi nalezi zinto ezingaka mangabe sizama zizofika kanjani. Ngithanda ukubonga kakhulukazi abaka-transport abacabangile ukuthi kuloya mzakhona akanayo nobaba usele mina ngedwa. Angazange ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani ngihlanganisele nomntwana ekhuphula labantwana baletha la ekhona ebalethe ebuhlungwini okufanele ngabe naye uzozama kanye nabo labo. Kodwa abaka-transport babonile ukuthi nami umama uxakekile. Ngibonga ukuthi abantwana babantu bafike kwazali babo bazophumela endaweni yakubo ngoba bekungenzeka ukuthi manje asisazi sivale iminyango nje sivalele abantwana babakele ngoshaka. Ngabonga abazali bakambatha abafika ekhaya. Base befika-ke futhi nabakakosala. Thina-ke besingababizana ukuthi asiwazi amagama ukuthi wobani. Sazi nje ukuthi uZevafu, uMqondo, uSithalala. Sazi lawo magama nje. Ngiqale nokwezwa nje ngoba sesisemoshali nalapho mama babo. Ukuthi wobani, ukuthi womnotho, wobani. Ngicela kakhulu ukubonga kakhulu ukuba kuseni. Lapho ekhona wazini ukuthi inhlekelele njengoba siyithele ithi ngababa. Akwazi ukusilekelela. Nalapho emnambithi wayesilekelele kwakuseni. Enza konke osokufuneka. Ekhipha ngakusemandleni nabo futhi. Gogo kaSithanda, gogo kaMesha. Ngiyabonga. Usimukela singashaywa abantu basekhaya. Abakamahlanga ngiyabonga singashaywa ngabantu basekhaya. Sibambaneni uzala kunye bamakhosikazi ngoba sizele okufana futhi sibathwala izinyanga eziku-9 sonke labantwana. Yazi ngibuhlungu kumanje kuba kungoma ezivusasele emoshana.
Angibonge kakhulu abantu baseGoli. Ngibonge kubo bonke abakaMahlangu abakabona. Bonke lokho sesizokuveza sisekhaya futhi senza kanjani-ke futhi ngomezulu afike kwakhe ahambe nemoto yakhe leyo Nkosi yami